Kunabantu Mazibuko uthola ukuthi wakhelwe umsamo. Yebo. Umakhela umsamo bese kuthiwa hayi sizokunikeza indlu. Uyibona le ndlu yakhiwa ngotshani. Yebo, yebo. Cha phela ababukeli la siyafundisana, kubalulekile ukuthi lezi zinto sizikhulume. Sizikhulume. Ukuthi mhlambe wena uyakholelwa kuyona leyo nto, kufanele ukuthi lento siyikhulume lento ngoba sifuna ukuthi isizwe esimpisholo senze izinto ngendlela yamathongo. Kunomuntu othola ukuthi wanikezwa indlu lencane, yeah, ezophinda ingene endlini, yeah, kuthiwa indlu yabantu abadala. Iyenzekani leyo nto? Ngoba manje kukhona umbukeli onaleyo nkinga njengamanje obengenalo ulwazi, wanikezwa indlu encane yatshani ngoba abantu abadala kuthiwa bayithanda indlu yatshani. Kwabe sekuthiwa ke manje le ndlu leyo uyohamba nayo ufike uyibeke emsamo, yindlu yabantu abadala. Ake ngingakhulumi mina, ake ngizwe wena Mazibuko, ngoba mhlawumbe makukhuluma mina kuzoba sengathi ngimelene nezinto ezenziwa abelaphi bendabuko. Hey, ayenzeki into enjalo, ngeke futhi ziyenzeke into enjalo. Yini ehlala lapha kuleya ndlu? Asimtshele umbukeli ukuthi yini ehlala lapha kuleya ndlu. Uma ukuthi awazi, mina ngizosho mina ukuthi kuhlalani ngoba lafika ikhehla mina langitshela. Phela mina ngembethwe zinyanga. Yebo. Yebo. Bethwe zinyanga mina ezinkulu futhi ezazigila imikhuba. Yebo. Uyabona lo? Injalo, injalo. Ezazigila imikhuba ejulile, imikhuba ejulile ngiyayazi. Yebo. Ingakho umuntu engeke azangikhohlise afike nokhamba kanje. Besithi khona hayi. Ngeke mina uzungikhohlise. Ngizokutshela mina ukuthi leyo nto umkhuba ngoba lamakhehla ayazazi zonke lezo zinto azazi. Yebo. Yini ehlala lapha kuleya ndlu? Hey, laba bantu balandelwane bayifake laphana. Athi umuntu uzokulungisela umsamo akulungisele ngesilwane. Uyabona sisenkingeni thina kakhulu, imisamo ibhedukile, amakhaya afile ngenxa yalezi ilwane. Nalamagula nale nalezi inkamba nalezi idleke. Hey, yazi nalezi ithixo. Ithixo. Yebo. Ikhehle elithile uliphi ibonge ezithile uliphi igama elithile. Leli yakhehla isithixo esithile lesi. Simnika amandla, siyamxoxela ukuthi uMazibuko ngobeza nje uzofuna inkinga ukuthi asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto amavasha bahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfo kaMbanje insizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisakithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.